Close your eyes and say something to God. Ushers, be careful. Ushers, be careful. Ushers, be careful. Ushers, be careful. Because the Lord is working. Kunandenzo Jehovah, kunandenzo izulu. UJehova uyasebenza kulento ayenzayo. Yasensulwini lapha manje. Angibona uJehova ngento ayenzayo kunomsebenzi awenzayo. Jehova usemsebenzini uyasebenza. Once more. Phambi senta zakho ziphezulu. Umtshela ukuthi uyasarenda. Umtshela ukuthi uyasarenda. Umtshela ukuthi uyasarenda. Kunento ezwa izulu. Kunento ezwa izulu. Come on, my boy, come on, my boy, come on. Kunento yasezulwini. uJehova emsebenzini. Kunezinto ezihlelayo, kunezinto ezihlelayo, kunezinto eziqabayo, kunezinto ezakhayo. Ababanjwa amandla emuva babuyisela. Babuyisela labo bantu bonke labo babuyisela phambili. Jehova usemsebenzini manje uyasebenza. Bonke labo bantu babuyisela lapha. Now the Lord is there to work. UJehova uyasebenza, uyasebenza. Connect.
kunento yenziwa izulu ongakuze uyi-understand. Kunento yaseshilo eyenziwa izulu manje. Kunento yaseshilo. Idingayo ifika manje. Manje iyafika manje. Your prayer is answered now. Lehlile izulu liphakathi kwatheshini. Jehova usemsebenzini. Izulu liyasebenza.